edition of Philosophy Drive Show. Welcome to you. And sabonga kakhulu ke guys ukuthi ngikhethe thina njengomsakazo wenu hamba phambili nana ke point 4 today's best radio siyabantu abasha yes and again no mama whoever ke ngalesi sikhathi is listening to Philosophy Drive siyabonga kakhulu and ngalesi sikhathi ke we're going to be talking to Dr. Ngobese uyena sobe sikhuluma naye kabanzi namhlanje sikhuluma ke ngokuqiniswa kwekhaya mhlawumbe ke you curious nanokuthi ke siyazi ukuthi sinabantu abasha ezinye zezinto lezi sibuye singabi familiar ngazo but again he's here with us today. He's going to be telling us much more about ezinye zezinto. If you unombuzo ufuna ukubuza you are welcome. Thanda ipage lethu ku Facebook Inanda 88.4 FM noma ke uye ku Twitter @Inanda884 FM or else ke ungasendela i-voice note ubuze ke umbuzo wakhe sobe sesudlulisela kuyena ke uDr. Ngobese bese kuba ukuthi ke uyakwazi ke ukuthi uthole ke uzokwazi ukuthi uthole ke imininingwane ke ethe xaxa. Baba Ngobese siyakwamukela ohlelweni. Ngiyabingelela kuwena msakazi ngiyabingelela kubalaleli ngibonga ukuthola leli thuba lokuthi ngikwazi ukungena kuInanda FM. All right so ngicela nje ukuthi ke uDr. Ngobese asichazele ke ukuthi ke ungubani and ke usebenzela kephi. uDr. Ngobese umelaphi wendabuko. Udabuka kwakudabuka ematubatuba lapha uqale khona ukusebenza abazali bakho kwelapha umkhulu nobaba kwase kuthi uma ingena isipho sokulapha waqala ngokuthandaza wayeseze endaweni yase eThekwini lapha eVerolem. La ufike khona kwathi maqala khona eMawutana kuba khona uvela kwesiphiwo wayeseba sendaweni iWaterloo lapha sungekho umsebenzi wokukhonza amazoni wayese eqhubeka nokwelapha isintu nokuthandazela umuntu futhi ngesikholwa ngoba isipho sami sangena ngokuthi kube sengathi ngiba umthandazo wase kufika isigaba sokuthi ngilapheke ngiseWaterloo nje la ngigxile khona la ngisebenzela khona from 2001 lokhu ngilaka aze ngisuke. Okay. Dr. Ngobese namhlanje ke mlaleli ngikukhumbuza ukukhuluma noDr. Ngiyadinga ukuyindaba yokuqiniswa kwekhaya. Dr. emakhulwini ke mhlawumbe ngizokuqinisa kwekhaya nokukhuluma ngamakhambi esilisa lokuvela kakhulu namagama okuvikela nokuqinisa. Mhlawumbe ke umehluko phakathi kwegama elivikela kanye nokuqinisa yakho khanyisela umlaleli ke sakhoya. Kafushane nje ake ngisho into lele kuzana igama lokuqinisa nokuvikela into eyodwa ngamanyamazwa ake siqondise nje kahle ukuthi uma sikhuluma ukuqinisa ikhaya sikhuluma ngama security asuke ezoba abagada ikhaya lakho ekutheni kungangeni izinto ezimbi ezisuke zenziwa ngabantu ngoba usuke kukhulunywa isinto sokulapha makuthiwa uqinisa kahle ukuvikela suke sokumuntu ofuna ukukhuluma nje isintu sesizulu nje ikhulume nabantu athi uyazi bengifuna into ezokwazi ukuvikela ikhaya lami ngoba uvikela ikhaya uma uqinisa ikhaya usuke uzovikela uzoqinisela ngisho ukuthi kungabe bikho umuntu ongakwazi ukudlala ekhaya noma ngabe kuzontshontshwa noma ngabe umuntu ufuna ukuletha umuthi noma ngabe umuntu uthakathi ikhaya noma kunezinto ezifike kusuku okufanele ihlupha abantu manje ke into eyodwa kahle uvikela nokuqinisa ikhaya. Okay. All right. Kizela lapha ekhaya mawukuthi ke usana ngena usana kumsakazo wakho sikhuluma ke noDr. Ngobese sibheka uqiniswa kwekhaya. Mhlawumbe ke Dr. uma ngabe ke ukuthi ke usesiyawenza lo msebenzi wokuqinisa ikhaya mhlawumbe ngabe kuthi isikhathi singakanani ukuthi izinto zihambe ngendlela mhlawumbe ngoba athi uchaza njengamanje ukuthi sukuqinisa ukuthi umuntu siyawubheka kahle siyawungemela ngezinto ukuthi ke kungabi khona imoyeni mhlawumbe ukuthi ke kunamaphupha ababi okunezinto ezimbi ezenzakalayo ngaphakathi kwekhaya mhlawumbe ukuthi isikhathi singakanani ukuthi izinto zenzeke ngendlela noma kube ukuthi yonke into isiqondile umuzi sewuvikelekile. Ake sikhulume iqiniso lithi uma ngabe uNgobese phethe umuntu okusiza umuntu nje noma ngabe imuphi umuthi ake ngikhuluma iqiniso lithi mina umuthi ngazi ukuthi mawuzotshala emzini womuntu noma uzoqinisa ikhaya lokuthi umuntu ovikele noma umuntu nje mayisetshenzwa ngokuthi aqiniswe yena self ngoba akusikhona kodwa uqinisa ikhaya kufanele kukhulunywe ngakho ake sithi uqinisa kuyenziwa nakumuntu noma esemqashweni wakhe engezoqinisa umqasho kwamastand ezoqinisa yena. So ake sikhuluma ukuthi uqinisa kuyenza ukuthi umuntu uma umqinisile umuthi usukutshalwa kumuntu njengoba usukutshala uhlamvu lomvila osuke wazi ukuthi uma ngitshale namhlanje kuzophela u7 days uhlamvu lumila noma 14 days uhlamvu usuke selimila kunjalo uma usuke uzobe uqinisa umuzi usukufanele ube neguarantee ethi
ku14 days kwesekufanele kucaca ukuthi la ekhaya ukhona umuntu ade efikile ezosebenza ngoba ngisho uzoqinisa ikhaya bese ulungisa into yabantu abadala kufanele u7 days isamukelo somuthi usuku ugcina usukwazi ukuvika ukuthi la ekhaya ayikho into embe ezokwenzeka 14 days esigarantile ukuthi lapha kulowa muzi esiqiniseke kuona akekho umuntu ozofika khona azokwenza ukuganga futhi abantu bakhona basuke beqinile ukuthi noma ngabe uyamphosa angeke uzukwazi ukumphosa ngoba uqinisiwe. Ngike ngumsakazo wami uzwakala ukuthi kodwa ngiyeza ukuthi kubaleke ngani ukuthi ngoba kubalekile yini ukuthi uma umntwana ukhule ekhaya let's say ake ngithi nje mhlambe unamandla umntwana makusekhona abazali uma unemali awukwazi ukuthi ulande inyanga ukuthi ayizoqinisa ekhaya bekhona abantu abadala ngaphandle kokuthi uma kunento ongayiboni kahle makusaphela abazali uyoxoxisana nabazali bakho phela uthi ucela kufika umuntu ozosiza ngoba ubona ngathi akhambi kahle if abazali bevuma bese kuza umuntu ngesivumo sokuthi abazali bakuvumela ukuthi kuze umuntu kodwa kuyenzeka ukuthi ekhaya uma ngabe ukhula kwacaca abazali abasekho ubona ukuthi wena onamandla bekhona abafweni nihlala phansi nixoxe nabo ukuze makuzofika umuntu ozoqinisa angaqinisa umuntu oyedwa nokuthi abanye bethi asitshelwa ngalutho uba ukhona umsindo ovuka phakathi komndeni ngokuthi athi umuntu ulanda inyanga yakho wena usitshela ngalutho ngaleyo nto yenze wedwa leyo nto yodwa kahle isuke izokusiza wena kodwa isuke sinakho ukuthi abantu bakini bakusola abanye ukuthi khona ngathi into emboyenzayo ngoba uma kukhulunywa ngenyanga kukhuluma umuntu osuke ezolekelela noto advise abantu ukuthi kufanele baphile kanjani la ekhaya ukuze bakhona bonke kuya phambili. Okay, all right, ngiyakuzwa kahle kodwa ke khona leli phuzu leli ukuthi babuke walithinta lokuthi mhlawumbe uwakhile unemqasho angithi ke ngumntwana ngiphume ekhaya nalapho ngisanalo igunya lokuthi ngithinta abazali bami entweni ethinta mina ngingedwa ngoba ngizakhele mina ngedwa seleni umqasho ubaba kube ukuthi uyawuqinisa uhlezi uphephile ngaso sonke isikhathi nginaligunya lokuthi ngimthinte umzali wami aze nami azokunceda kulokhu noma nje lokhu kweqonde nami ngedwa ngingane ngizoze ngifika emehlweni engathi ekhaya. Ake sithi umqasho vela akusiyona indawo ebikiwe ngokuthi kufakwa amadlozi ngaphandle komuntu okholele esintwini oyathi into yakhe ngoba khona umuntu okathenga imoto namhlanje bese kufanele ekhana ayobonga noma ayobekela abantu abadala ukuthi ngithole nasi isipho semoto kahle masikhuluma isizulu esimile leyo moto kusuke ngasesiyona yakhe eyasekhaya yomndeni yabantu abadala akakwazi ukuthi asinqumo sokwenza noma ngabe yini ngoba leyo moto useyireportile wayinika abantu abadala yazi ashiselwa impepho uma kuukuthi imixhaso yakho le osuke uyenze ngemali yakho uyireporte kubantu abadala yaze yabika ukuthi lo muntu unendawo ayakhile afuna ingenisa imali isingaphansi kwempepho le ndawo iyaziwa abantu abadala uma kukhonto ozenza noma ngabe yakho njengoba uthi ibusiness ethini uma uyaziwa abantu abadala noma ngabe yakho kunesizathu esithi kufanele udlule ubatshela into bengicabanga ukuthi ngithathe ubaba ungobese ayeke yongiqinisela ngenze ukuthi abantu bangalweli emqashweni futhi abantu bangene emqashweni bahlale ngoba kukhona ukuthi wakhe imqasho yakho uthola ukuthi abantu abangeni kukhona wakhe imqasho yakho uthola abantu bayafika bapha umnyango iphakathi abanye bayafika babaleke nemali yakho ukuthi into yakho ngesikhathi uyenze yangaba naso isisekelo. Umsakazo wami uyangezwala kodwa ngizosho ukuthi yena into ebalulekile ukuthi umuntu ayenze umuntu angakhohlwa ukuthi umuntu into ebengayisho nje ukuthi akangakhohlwa umuntu wonke ozela ukuthi usuka kuphi ukuze umuntu azokwazi lapha aya khona ngoba once umuntu wakhohlwa ukuthi imvelaphi yakhe ikuphi uzoba nenkinga yalapha abheke khona ngoba uma sifika emgwaqweni sizwa ngabantu abasitshela ukuthi akukho right askisi kodwa ekhaya kini uyayazi into otshele yona futhi wena uyazi ukuthi kanti ukhule ekhaya uma kuzoqala ihlobo yini ebenziwa kuwe njengomuntu ukuze wena ukwazi ukuvikeleka sinenkinga engaka nje ukuthi silahle ikhonkwane zoba bamkhulu yikho lokudala ukuthi umuntu athe sesendleni bese kucaca ukuthi sekunento eziningi ezimoshekile kuye kodwa ebe azi ukuthi ukhule kanjani namhlanje ngifuna ukubuyisela ukuthi umuntu akagcile ekutheni ukhulephi ukhule ngani ukhule kanjani bese kuba ukuthi uyakholelwa kuloko ukuthi ukholeko manje kodwa ubungadedile into efanele sikuvikele. Baba ngaphambi kokuba sikudedele ke njengoba sazi ukuthi
ke uSeptember inyanga yamagugu ngabe ke kubaba isho ukuthini kuyena ukuthi ena umuntu njengoba bengichaza manje ungakhohlwa ukuthi umuntu uvela kuphi ngicabanga ukuthi mina umuntu kufanele ukuthi azi ngesintu sakhe umuntu angadede esintwini sakhe sokuthi wena mawumzulu kanti kahle amazulu ade enzani kahle ukubuyela esintwini sakho ukuthi ukhona umuntu owakuthi noma eyile esikolweni bese uthi ukuhleziwe nje ekhaya uqoqa siyakhuluma isintu sikhuluma ngokuthi la ekhaya ufuna ngabe sikawutshwala ke senze nje isizulu ke kunuke nje insipho ngokuthi umuntu usesikoleni wafunda wathola amajazi kube sengathi kukhulunywa ngento enye wrong engazi ibe khona nokuthi nje ukuthi nazi ukuthi uma sikhuluma ngento eyusiko ake la ekhaya umuntu athenge noma umqhele nje ake umuntu athenge noma isidwaba noma ke abe nemvunulo ukuthi umuntu ayigqoke ukuze uma ufika abantu ucace wena ukuthi wena ubani ngoba ukwehlukana kwabantu kwegaba zabantu ngowegaba zabo kwehlukaniswa ukuthi ubonakala ngesikhathi ugqokile ukuthi wena kanti wena kahle uluphi uhlobo lo njengami njengoba ngungobese ngiyumzulu nebheshu nginomqhele nginevesta yami lento zami zokuhloba amase kuthiwa dempela angiphume ekhaya kithi nehawu nesikhwili kuyabona le ndoda ibuya kwaZulu le alright ke ngobese siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho ngicela nje ukuthi ke usiphe ama details la sithola khona ke for somebody okade lalela njengamanje uzofuna ukuba ungobese uzofuna ukudoktor ngobese ukuthi mhlawumbe ngimana naye kanjani ungobese uyatholakala lapha ku www.drngobese.co.za ungobese uyatholakala kuma page wakhe uFacebook Dr Ngobese Instagram Dr Ngobese ungobese uyatholakala ku 078 191 1010 Ngifindela futhi baba yini nami 078 191 1010 alright Dr Ngobese sabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba ube nentamamento ngiyabonga msakazi nabalaleli ngiyabonga Nkosi nibusise haleluya siyabonga kubo bonke abantu labebenami egameni lenkosi uJehova nibusise nisesemakhaya nihlezi yonke into zenzibe zinhle ngiyababona nalabo abafuna bayeni bahlupha bayeni emakadade kodwa uNkulunkulu uzonisiza nemali futhi nizoyithola into zenu zoba zinhle nina nizobusiseka uNkobese uyabonga ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiyababona bonke ababenaba olungani gumede bethi amen mkhulu uNkosi luthanda baphila abantu thandile Zulu Ngobese baba ngiyabonga kakhulu bafowethu nosuseko ngiyamaza akadedi nje kumina uhlele nami sabaleke ngikwenzela iphathi engizokwenzela yona enkulu nje ebatshaza umhlaba wonke ukuthi nje uhleli unami nawe ngano Andile ameli mkhulu sisonke ke egameni lika Jesu ngiyabonga cela uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi amen